Ngikhathele ngiyimvuthu. I guess. How do you say I'm tired in Afrikaans? I guess. Shannon Buffett, how do you say I'm tired in Afrikaans? Ek is prachtig. No, that means I'm beautiful. Ek is prachtig. It means ek is mooi. Mooi. Ja! Ek is mooi. Ek is mooi. Kijk. Ek is baie moeg. Me. Ek is prachtig. Bad. Ek is baie moeg. Maar, oh yes, ek is prachtig, maar ek is baie moeg. Clackheads. Tired. Ngizobe ngikuphi kusasa indaba amantu ngizobe ngikuphi kusasa Khetho ngiyazama mfethu yini ngathi manje yibo. Into engiyisho ukuthi ngazi mhlawumbe ngabe ngimuhle la kodwa ngikathele ngimvithi kudabuke ngisho ingubo yami ke namhlanje yabona nje one of my favorite dress ishile. Akuphi imali emagogo angiphani ngemali ngasikhathi mina nginamali manje ngifuna imali. Okay, ngikhathele lo nyaka ungikhathazile nje ngifuna uqaba amanga. Wena nje I'm gonna be here for 2 minutes and then I need to go and take a shower, long as shower. And I'm putting it low. Katsele guys, ngeke babhalini I can't. I mean ngiyaforsa. Ngathi ngiyaforsa. Wena baba. Ngibuye Thembisa manje. Yo. Ngiyaphapha nalabantu yabona nje. Ingoba ngiyaphapha nami. Ngiyaphapha nje. Ivoice ayikho ngikhathele amehla avuvukile. Yabona nje uzawubona ngale. Avuvukile. Vela bangaphapha ngacula. Must be indaba ukuphapha kanjena mfethu. Ngizethembisa kusasa umcimbi uzethembisa kaMazungu Ntombi Zungu. So bengihambisa isipheko ke. Ngiyakholelwa ke mina into enithi ngoba vele she's close to where I stay. I stay at Waterfall, so seduze. Namonza makwenzeka mhlambe ngingaphumeleli kusasa at least abone ukuthi bengikhona nokuthi ekhona obhuti inkosami. Obhuti abangikhongela obhuti bami. Amabutho that I'm very close with. But his name must be okay, Bella. So ngihambisa isipheko ke. Khona. Ngibuya nasemsebenzini. Kathele bafethu. Yabona into engenza ku TV yakhathaza guys. Yabona into engenza kuyithonga
Ngiyabonga laba bathi I love your acting skills. Iyakhathaza uku-acta guys. Hibo. Kuyakhathaza bafowethu, kuyakhathaza. Yabo masenibuka nina senijabulile senisekwema. She's such an amazing actress. Kusuke ngiyile. Kusuke ngizwile. Kusuke ngizwile. So I think ave ngizwile. Akhathaza. Imali ayikhathazi cha. Kodwa nje ukulokhuza kuyikona ukukhathazayo guys. Khathaza uku-act and we work for 12 hours. Every day I need to be up by 4:04. Then they fetch me at 5. Where we shoot, it's like an hour away. Because I need to be on set by 6. Start shooting by 7. Ngiyobuya ebusuku ngo-9, 10. Awungitsheni every day. Khona ukuthi indoda ezongishada. December. Bese ngicabanga bangani bami. Bese ngicabanga ngisho nini. Nomfundo Dlovu. Sengicabanga wena mntasi ngithi oh. Bagila bakutshela bathi ngithanda no2. Ngivele ngisidinde sikanandi. Wemina nje sengalani nama sendilinde imendo. Yes. Boys, ngikhalela kwawena ukuthi usuthatha iloan usiyoloba le ntombazane yavele yahamba yalala nomngani wakho. Ngivele ngikhale. Vele ngikhale. Mina ngikhala ngempela ke mina. Trust me. Wasima ungahleki sima. So ngikhalela wani nama Khalisa ukuthi nanganakini idlinya uphi. Une stress ufuna ukuthengisa ifridge. December manje. Do you date girls? Why would you ask me that? Sengicabanga nina nje kutshena. I took physical science and maths. Juice sengikhalela wena Sikhokho. Cabanga ngithola inkosazana ayikufuni inkosazana Sikhokho ifuna lo bhuti othwele ohamba ngeRaptor. Wena uyithandela inkosazana ayingenda bakhe. Sengiphinda bazenuke manje. Yeah. Ayikufuni inkosazana ifunela lo bhuti lo ohamba ngeRaptor othwele. Ngikhale ngisawe bhuti bami abancane nkosami. Ngoba banatwa bayinyiswa. Juice. Poshi. Thingbo. Ngoba umunye gas kulek gas sala ncane nje ukuthi ngabe ngiyokuyenza into zami nize ngibogogo nimhambayo sala ncane sengikhalela nina izikhokho zami aphiwe ngikhalela nina ekhaya basoshada nini wena awuyingeni wena wena uyithandela uhlobo lunye nawe uyoshada kodwa lo. Yo. So Landa one by one. One by one. And Kazayela, I'm tired. Need to change my nails. No, it's not gonna end. Landa one by one. Ngintshela ukuthi ngisuke sengikhalelana. Thingbo.
Thibos. Sengisankhalo sebak-scam asikhokho. Khalele lokho uthi bascam uThibos ngale. Khalele wena on your behalf. Abantu ufuna ngimbhulele khona manje. Ngimtshela ukuthi ngisuke sengikhalele. Yeah. Ubani? Seku-right manje angisasho sengithule bathe seku-right angisasho-ke. Angisakhuluma indaba zenu. Angisayikhuluma. Iminathi wena une-low self-esteem. Wena iminathi. Low self-esteem. Uzibona ngathi you're not good enough around your circle. Don't do that, my love. You're beautiful. Ngisuke sengikhalela nalokho ukuthi iminathi une-low self-esteem ngale. Khale. Ubani ufuna ngimdotsa ngimtshela ukuthi suke ngikhalela yena ngobani uyagoshisa yini. Ningitshele phela banginamanga. Ningitshele ukuthi nginamangani. Sandile ngikhalisa ukuthi sikhokho une-stress semali. No, December ufikile. Belo izinto zasekhaya ayikho imali. Khalele wena. Thank you so much, guys. Your feedback has been so amazing. Thank you. Thank you so much. Feedback has been so amazing. I'd be lying. I see your tweets. I see your comments. I see everything. Hayi sengiyekile ukubhulela abantu mahala ningi mina nemali nisekabi linda nje ngiqeda into zami bese ngibawa lokho ke nimhambayo. Hey nakha Zweno angishadile. Hayi ngeke sengena abantu abarong ke la sekumele ngihambe ngempela khona abantu abangene la sabarong ukuthi angibone ukuthi uba ngaze ngikhulume izinto engamele ngikhulume. But I know, like it's so crazy. You know, I was telling one of my directors that I feel like I live in a parallel life. So it's like when I'm acting something, for example, when I was acting, Uzama was pregnant, right? Oh shit, and I was wearing this dress when they did an abortion. Oh man. Yeah, well, I've never been pregnant, but I don't know. It's just ngaba nomkhaba, hayibo, umkhaba engawazi ukuthi ubuyaphi. Ngaba nomkhaba or mhlambe if I would say I would like have visions or dream of something before the script is out. And the script is sebhalwe kanjalo, or I would want to say something to someone ongiphathe kabi. And then I end up saying those words. Like angazi ngi-explain kanjani but into kanjalo. So it's like ngeke bafethu. Angazi noma mhlawumbe ngoba ikubizwa ngokuthi ithonga. So that's why it's crazy. It's crazy. Ngoba nje when I was acting as Uzama pregnant, ngaba nomkhaba anginomkhaba mina. Hawu kuqiqi senginomkhaba manje ngase vele khona ingane kanjani manje?
But it worked for the scenes, Sebo. So, but before ngiyabonga nesi, ngiyabonga. Okay, guys. Angisona isangoma. Ngiyiphandle zami nje lezi. Nilokho. How did you get into acting? I studied. Number one, I went to school. I studied musical theatre studies at Tshwane University of Technology. I graduated in 2018. So musical theatre studies has drama, which is acting, music, and dance, and directing, and producing, and whatever. Well, that's what I did. And then after that, I just recently got an agent. But usually it works when you have an agent. So the agency, and then extended ama auditions. Sorry guys, extended ama auditions. Then you audition, you align yourself, you pray, whatever that you believe in, and just align yourself to be in a good environment. And kuthi into yenzeke ngesikhathi ungajahi yonke into nesikhathi. Thina mina-ke personally into zami ngifika sengimdala. Ngene evasithi seyibo sengimdala konke nje. Khona into ehlelana manje ngathi ngabhodla kuthi yo. Ngiyabona. Ngiyaphila king kunjani. But guys, bengifuna nje ukuzobonga ukuthi ngiyabonga bafethu. Thank you so much for your amazing feedback on my characters uZamahlobo Ntanzana Tonga. I see it, Shem. I see it, and it really humbles me. Because for years, I haven't been in the industry for that long in terms of acting because I started with music. But yeah, I was getting a lot of discouragement from other people on my comments. People were saying that, she can't act, she's just a singer. Yeah, well, she's up, she's what. But I'm glad that everyone is actually saying that I am working so hard. Oh my gosh, I'm working so hard. Like, I don't sleep. I work so hard. I do my research. I make sure that when I go on set, I need to deliver. And I'm glad ukuthi niyabona ukuthi ngiyadeliver. I am so glad. Because that is the honest truth. I was just known as Umaga Bafana. I'm getting leads and whatsoever. So ngiyabonga guys. Angeke bafethu khona abantu abarong abangene la, abangene ngama-fake account izinja ey'thakathayo. Manje akusavumi ukuthi ngihlale bayazazi ngathi ningafa. Nginyanyisa abantu abathakathayo. Banginyanyisa mfethu. And manje sengiyeza ukuthi akusavumi. Papa yini guys? Angikwazi ukwehlisa umoya. Papa yini? Ngizogcina sengisho izinto engingamele ngizisho. Papa yini? Hayi ngeke papa yini. Cina yakhonje la. No, I don't take them off. Everything that is here, I shoot with everything. I can't take off iphandla zami. I can't.
But yeah, bye bye yini angisakwazi, angisavumi. Bye, love you guys.